Kujabulisa abaningi okubonakala kwenziwa uZimdolo ey'nkundleni zokuxhumana njengoba-ke kubonakala nebhizinisi lakhe lokudayisa ama-products elithuthuka. Sawubona kuphinde kuphi la kufunye khona lombuso namanje okubingelelayo yena Mathinto acebisa Ntombi zomqamela amehlaka abanye zibaqamela imali wazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje kulungile upresse i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala ukuthola notification. Sazi Ukhozi FM Zimdolo obuya-ke abe usomabhizinisi laphana-ke ikakhulukazi uzakhela udumo ngama-products obuso nawo umzimba nje uwonke gelekeqe nezinye izinto ezithengisayo zempilo. Uveze laphana-ke ukuthi usayithenga imoto esibili kanti-ke ubonga ugogo wakhe uMangema nguyena wabafundisa into ekuthiwa ibhizinisi okubalwa khona nokudayisa. Ube seveza futhi ukuthi uyazi ukuthi njengoba-ke kwenzeka zonke lezi zinto nogogo uMangema uMandlovu noMangema kukhona la anomthelela khona mangabe-ke kuwukuthi kwenzeka zonke lezi zinto. Mntana sekhaya ube-ke eseyinikeza udadewabo o-branch manager waseThekwini njengoba wasazi-ke ukuthi Zimdolo ubuye abe ne-branch khona la eGoli. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi sakho ngizofisa ukuthi ngizivo lakho mayelana nalolu daba laphana kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe bambana ivideo ephelele. Sanibonani, sacela ukubonga ugogo uMandlovu, gogo intombi ezala uma oyena wasifundisa ukudayisa wasipha amandla okudayisa noma yonke into eyenzayo UKM siyazi ukuthi ngenxa yakho ntombi kaGatsheni. Siyabonga imoto yethu yesibili le UKM 2 lona esinawo kulonyaka. Siyambonga uNkulunkulu, siyathanda ukuthi UKM 2 siwudlulisele ku-brand manager wethu wase KZN Silindele Mthembu. Come to Oh!